Kanti abezimo eziphuthumayo nabangabatakuli basemanzini sebebike ukuthi bagcine bekwazile ophenyweni labo bebenalo namhlanje lokuthungatha labalisi ababili ababemuke namanzi emfuleni umvoti River. Bagcine bekwazile ukuthi bathole oyedwa kulabalisi ababili ababemukile ngesikhathi beyokwenza umcimbi noma beyogcina usiko lokugezwa emfuleni bebhabhadiswa. Kanti abezimo esiphuthumayo babe sebechaza ukuthi bakwazile ukuthola oyedwa, kodwa-ke kusasa lokho kusasa bazophinde ekuseni banikele khona ukuyothungatha loyo wesibili ongakatholakali. Kanti labalisi ababili bamuke emfuleni umvoti River ezinsukwini esingengaki. Kanti abezimo eziphuthumayo babe sebezama ukubathungatha, kepha kwanhlangazimuka nomoya ukubathola ngenxa yokuphazamiswa isimo sezulu besilokhu sine njalo singaqedi. Umbuko lesilethu Kuhle TV ungashiyela nawe ukuphola kwakho usichazele ukuthi kuthini umbono nawo ngalolu daba.